Imam. About hang nine mod. Oh no, when mod, man just like space and I look. Imali mhlambe ikhona mhlambe into eshoyo ibonakala ukuthi mina imoto anginayo. Imali. Yini le wena? Awuhambi ngenyawo? Yini le mina? Angihambi mina ngenyawo? Angikwazi ke wena. Hayibo, ufuna ukuthini ngempela? Into engisho ukuthi yabo la amateku wami. Ayimoto yami. Amateku wami. Ngihamba ngawo. Akho moto nayo la wena. Ngiyayishongisa futhi. Futhi ke iyona moto engi-affordayo ke lena. Mike, asikubeke eceleni lokho. Uma sekuthiwa nje wena, mhlambe sibambe inkunzi, sihamba ngeenyawo, ungenza njani? Uyabona ke lapho ngingalwa strong. Yenze sure ukuthi ngivala isikhala sokuthi imoto anginayo. Imali, khokha umoya. Imoto awunayo. Lokho khipha umqondo. Imoto imali nje uyele nale imoto awunayo. Bamkele lokho. Kodwa nawe bekuloku ubuza nje ukuthi ngenze njani if sibanje inkunzi sihamba ngenyawo. Oqhawe kade sihamba ngayo imoto. Sase siyehla kuyona. Mase sihamba ngenyawo. Yabo imoto ukuthi silokhu singena kuyona kancane. Kodwa phela ngalo ake phela ngoba phela ngeyilusa. Ngiyakuzwa. So beba usho yabo. Njengoba kuyi Valentines nje ungangithengilanga lutho nje. Uzongishada nje kade? Noma nje uzongishada musu uye kokuphuza? Awube uyazi na ukuthi ngina 3 days anniversary wonke ngingaphuzi nje. Oh, mina ngizongishada right? Yeah, sure, na kanjani? Hey. So, let's say you have a superpower, right? So, lo superpower leyo, what should you use it for? Imali eningi. Oh, yabona ingakho ngikuthanda mina babe. Bese ngishada ngithi. Ebese ngiya-engage. Uzong-engage ubunemali engaka? Hawu babe, Why ngivele ngisade nje straight? ububuza nje. Noma lezo izinto semaceleni namantombazane. Yeah, kwangithi Phela nje iplanile leyo ukuthi vele musunemali eningi ungishiya uhambe wendlela ney'hlobo zakho. Hawu babe, Ayikho nje kunjani? ukujoyina lapho.